Sicela ukumana uMasipho. Ushumayele kahle ke sisi. Kodwa yena akeze ubuya ndawo nawe. Hamba sisi usuwone kakhulu zakethelo la ekhaya usumoshe kakhulu. Phuma zakethelo. Yabo unkunzi njengoba esebenza noqhabanga ngoba uqhabanga beyiphoyisa ngaphambilini. Uyamsebenzisa akawazi uyisilesi kuyena kanti nawe futhi uzokusebenzisa. Mina ayikho umuntu ongisebenzisayo mina ngizenzela noma yini ngifuna ukuyenza mina. Ngithi uma uyithola ukuleso simo uqhaqhazana. Uthi ngifuna 50% wamashares ala clubbing. Angizwanga. Or else ngiyacula. Heist. Akufanele ngabona unomamlamo. Hayi, uthi awasiyo inhlobo yami. Tara! Ufunani lana kazi? Yazi gazette. Kade ngicabanga man, yazi. Ngo4:30 ekseni. Ya, inkinga ukuthi akulaleki man gazette mangibona ukuthi ngiyashawa. Ngikunikele imali wayenqaba nje. Ha, 500,000 incane kabi leyo mali leyo. Iyona kuphela mina nginayo nje. Hey, la gazette. Ngifuna ukubona amabhuku. Angizwanga. Uzwe kahle, ngifuna ukubona amabhuku eclub. Ngifuna ukubona yonke imali engenayo and uhalf wakhona ngifuna uze straight kumina. Uhalf? Yes. Usayikhumbula intombazane engithathela indoda esikoleni? Phela uyibiza ngoScorpion. Usayikhumbula ngithi uthi igama lakho nalithola kanjani? Uyangisongela nto? Hey, ungasongihlanyisa. Yazi ukuthini? Ngivele ngihlangana mangibona ukuthi ngathi ngiyarojwa la. So wena lungisa amabhuku 50% yezo. Kazla, gazette. Uzalo S4 kuzelela abo bantu. Hlukana nento zami. Hawu, Hlukana nento zami. sekuyinto zethu nje. Ispace sami private lesi. Private. Engathi nishaya ihasi nodinekile bekade ku private. Lalela gazi. Dinga imoto. Enhle ebizayo njengale yakho leni. Ukuthi yami ngifuna ukuthi be more sport. Le moto engiyidrivayo ngayidriva ngingakabi nayo club. Anginendaba naleyo nto into engisho ukuthi ngidinga imoto. Top shanga amanye amapayipi mfana ama-vibrators inhliziyo. Lalela nale office le ngoba ne office elodwa ngifuna ukuthi sihlukanise half. Uzolenzani e-office? Ngizokwenza lento eyenzayo nje gazi. Uyangazi nti ngenzani? Hawu, ubala imali gazi, ubala imali every day. Ubala imali. Ene nginombono yazi. Njengoba siwogazi. Singalishintsha negama. Singibona? Gazi. The Gazette. Ya, injani le? Angikucabanga. Senze lento. Umdlatshu yageza. Kahle bengizobona wena. Mina? Futhi ngizo-understand ukuthi uma uthi usangidinele mayelana ne... Ufuna Sarafini? Ama-uniform. Kwenzakalani ngama-uniform? Ibhodi lithanda le uniform yokuqala. Nami kunjalo. Kodwa i-youth yona ithanda lesibili. Lengane ngizobheda la. Uniform esonto liyana zokugqoka lo rubbish.
Akusiyuniform yaseGenesis. Ukuthi manje iyouth sisuke yangisongela yathi nje mekuthi kugqoka la uniform leni ikhethile yokuqala shuthi ngiyeba seze sonto. Siyahlanye le ngane. Kanti futhi ngiye ngacabanga ukuthi njengoba wena nje nizwana no Mrs M mhlawumbe bunga Khulumela. ngiyacela bandla. Sibo, yazi ukuthi angisize la angazi ukuthi invoice iyona yiphi yani. Hayibo, manje ucathi mina ngizotshela wena ukuthi ama invoice awani eyiphi yani. Hey wena. Uzongitshela ngebhoza yakho yangizwa.